Sanibonani wengane zakwethu. Ngivuleke manje incwadi ewufakazi ukuthi labantu laba abathi uJesu wafa wale ngesiphambanweni efela imisebenzi yabo emibi efela izono zabo kungamanga alihlaza cwe. Abantu bashaywa ngemfe iphindiwe basengelwa ezimithiyo amaRoma Katolika abazenzi nabo umlayezo lo abathunyelwe wona ngoba bedidiswa bengafuni ukuthi bakhonze uNkulunkulu yena yedwa bamxube nezidalwa zakhe. Ngivule incwadi yesambulo 20 uyiqale kuverse 11 kodwa ivesi kahle kahle engilibhekile uverse 13 kodwa nje uyiqale kuverse 11 ukuthi uzwe kahle ukuthi labantu abathi uJesu wafa wafela izono zabo bangabaqambi manga bawuhubhu kaBhejane bakhohlisa abantu. Uyazazi ke wena lokuthi uJesu inkosi nomsindisi wafa esiphambanweni ngenxa yezono zakho. Akusho mina njalo. Ngivule incwadi yesambulo kodwa ngicela ubheke uverse 13 kodwa ngizoqala kuverse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa. Bafowethu sithanda singathandi incwadi zisazovulwa ngelinye ilanga. Ungazenza wena uthi awubonwa ngelinye ilanga umuntu nomuntu uyobephethe incwadi yakhe esandleni sakhe ezifundela yena. Izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Yezwa umuntu nomuntu uyokwehlulela ngokwemisebenzi yakhe. Akekho umuntu oyofela isono somunye. So labantu abathi uJesu wafela izono zabantu amanga alihlaza cwe. Nayi incwadi ufakazi. Ngishilo ngathi konke engikukhulumayo akuphumi kimi kodwa ngikuthatha embhalweni. 13 Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekukho bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. NoJesu lo enithi nina wafela izono zenu wafela izono zabantu naye ulinde ukwahlulelwa ngani ngokwemisebenzi yakhe. uJesu akayena umahluleli kodwa naye uzokwehlulelwa ngokwemisebenzi yakhe njengami nawe. Ngakho ke bafowethu xwayani nivula amehlo nivula ingqondo ningakhohliswa akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Sengathi umdala ngasipha amandla asibonise iqiniso njengoba linjalo wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.